ngingumnazaretha kwenkolo ngoba inglosi yafike yathi iCovid-19 yaqala yaze yaphela akaze thina sibe angazi nje mina ngikhalela ukuthi umuntu ubulawe iCovid-19. Sure. That's what amanazaretha enza anjena ngoba athe amanazaretha ushembe uNkulunkulu so that benze izinto eziphambene noNkulunkulu. Kuza isikhathi lapha abantu uNkulunkulu ozobashaya ngendlela ukuthi wonke umuntu azi ukuthi uNkulunkulu ukhona. Mara bekhuluma ngayo Jehova. Abantu uyabona namanazaretha njengamanje na akhonza omunye uNkulunkulu ngoba akakaze bekhona uNkulunkulu oshembe. So immediately uthi ushembe uNkulunkulu ungomunye uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uyedwa. Greetings bafethu, ngiyabingelela. Welcome like haya ku Gifted Media. You know I'm always booming with a boom content. Bafethu, I know ukuthi uma sihlangene sihlele mina nawe, we always make sure we have a boom one, a boom episode. But anyway, I would like to appreciate bafethu support yenu. Yazini, bafethu, I really appreciate the comments that you give for Gifted Media. Like, you always make sure you like, you subscribe, and also I appreciate even those ones about Kotama Era's gift improve that and that. It's really helping to keep the channel growing. So before you to keep on, if you see anything that we can improve, make sure Uguti you send us. And also don't forget we are sponsored by Sense Studios. This is a home of creativity. It's where every podcast in the world filmed. So if you see a podcast, just know it's a Sense Studio. If it have a quality, we have 4K quality and 2K quality, but more with 4K. But singazi simosha isikhathi phakathi kwethu, you know I'm always make sure ukuthi angihlali ngedwa. You will be surprised. Today I have a very a special guest next to me, and it's an honor to have this guest. I know some of you niyamazi to the screens. I believe some of you nazi Pimbo Lakhe from Ukhozi FM. So bafethu, allow me today to welcome ubaba uMelusi. Unjani se? Ngiyaphila. Siyaphila. Bangicelile bathi mangikubiza mangithi ubaba uMelusi ukuze ngingabiza enye title because ngithi ubaba ngizombiza because abanye bodokotela, abanye abapostoli, abanye abavangeli. So just to introduce yourself ukubabukela ukuthi ungubani. Mina ngingumthembeni Mpanza. Yes. Igama lami. Yes. Ukuthi uMelusi igama eliqondene nokukholwa. Ngoba igama engaliqanjwa ingilosi, so ngokukholwa nginguMelusi. Yes. Kodwa ngokwesibongo ngingumpanza, igama lami ngingumthembeni. Yes. Yeah. Siyabonga baba. Kubabukeli maybe to tell them ubaba ukhulela phi nendawo buyaphi nendawo. Mina ngazalwa eMthunzini. Indawo yami nje iseMthunzini. Yes. Ngoba nokufunda ngifunde eDlangezo High School, ngafunda eUniversity of Zululand. Yes. Ngasebenza ngaba imantshi, ngaqala ukusebenza ngeyomshushisi, ngaqala esikhawini noma ongoye. Yes. Ngagcina ngasuka lapho ngaya kwaNongoma ngiyumshushisi. Ngasuka kwaNongoma ngaya eMbumbulu, ngafike ngaqala ukuba imantshi ngo-1985 eMbumbulu. Sure. Ngasuka eMbumbulu ngaya eBonjeni, ngasuka eBonjeni ngaya eMadadeni, ngasuka eMadadeni ngaya eBergville, ngasuka eBergville ngaba i-Regional Court Magistrate eKimberley. Sure. Ngasuka eKimberley ngaba i-director yezamakhosi. Ngasuka lapho ngaba i-Regional Court ey'ndaweni ezahlukene njengase
ziningi indawo engibe i-regional court magistrate khona Yes. ukuthi ngumuntu osheshe khohlwe. Yes. Neminyaka seyithi Ya manje sengidala kodwa No, ikhona it makes sense. ngagcina sengi-regional court magistrate. kodwa sesiningi indawo ozibalile noma kuthiwa uyakhohlwa hayi ubalile oMbumbulo oBigville Yes. kusho ukuthi uzambili indawo eziningi. Ngihambile indawo eningi kakhulu as a magistrate. Ngoba ngaqala ngi-ordinary magistrate ngagcina sengiyi-district magistrate ngagcina sengiyi-regional court magistrate. Sure. Wagcina so-retire. Ngasengiretire. Kodwa futhi ngake ngaba i-director endlini yamakhosi Zulu. Yo, ubaba kuningi sokufunda namhlanje babukeli ngiyanithembisa namhlanje kuningi sokufunda. Ubaba ube waba i-director yamakhosi kusho ukuthi ubala nazonke le indawo. So ngiyanithembisa hlala lapho uphuza itiya lakho uma usemotweni vulela ivolume uwenze sure ukuthi ufake i-seat belt ngoba sesizokhala manje kuningi sokufunda namhlanje. Baba ukhuluma ngeindawo eziningi ozambile and ngiyacabanga ukuthi angeke ngithi into yayisimple ngoba besingekho ngaleso sikhathi leso. Ngiyacabanga ama challenges walesikhathi bekaba nama challenges amakhulu ngi-magistrate ngoba ngaqala ukuba i-magistrate kwi-old regime. Sure. Lapha khona imanje ezimnyama uma uyi-district magistrate wawuphatha yonke iminyango. Kodwa futhi sasisuke lapha size la ePretoria sihamba ngeimoto ngoba sasingavunyelwe ukuthi sigibela amabhanoyi. Sure. Noma sesisePretoria sasihambe siye emalokishini solala khona noma emabhalikisi ngoba sasingavunyelwe ukulala emahotela. Okay. Uma noma imanje makufika isikhathi sokuthi mhlambe umlungu unecala ngeke ulithethe icala lakhe. Ngize ngaqala ukuthetha amacala abelungu sengise-regional court New South Africa. Lapho kubuthetha onke amacala nabelungu nawani. So and also naku so imanje and also I'm interested ubaba i-director futhi eyamakhosi. Into eyenza ukuthi ngibe i-director yamakhosi ukuthi babazi ukuthi isikhathi esiningi ngibe i-district magistrate ngisebenza uma uyi-district magistrate ke onke amakhosi bengaphansi kwakho. Okay. So ke manje indaba nje yamakhosi ngisho kubekwa inkosi wena owenza yonke into. So nje lokhu njengamanje na okwenzeka manje ngangu-director ngibeka amakhosi noma ngiseyimanje futhi ngangibeka amakhosi. Uma ngabe inkosi ingayiphethe kahle sikwazi ukuthi siyikhiphe sifake enye. Yes. Baba kubaluleke kangakanani ukuba nenkosi esizweni? Kubalekile kuba nenkosi. Kodwa ke amanye amakhosi akayiphethe kahle. Amanye amakhosi aphuza abeyiyo yonke into bese ethi umuntu njena ubekwe ngoba kufanele ngokuzalwa ukuba ebe inkosi. Kodwa ngokwenza ubona ukuthi ayikho lento lena. Kodwa amanye amakhosi abangamakhosi ngempela. Ngamakhosi ngempela. Yes. Ngalesi sikhathi sakho ube u-director noma asithi ngesikhathi sakho usese ubaba usese strong kakhulu. Yes. Nalesi sikhathi esikuso manje uma ubhekile ngabe lamakhosi wakudala safana nalamakhosi sinawo namhlanje? No, ngeke ngithi asehlukile ngoba ubukhosi ipersonality yomuntu nomuntu. Yes. Engahambi ngokuthi kwakunjani ekuqaleni kwakunjani manje. But I should think ukuthi amakhosi amanje noma nangesikhathi sethu kwi-New South Africa amakhosi betrainwa kakhulu. Yes. So amakhosi manje aseneyitifiketi zobukhosi. Kodwa ke as you know isitifiketi asisebenzi lutho. Into esebenzayo ipersonality yomuntu, icharacter yomuntu. Umuntu engaba nedokotela ebe yini kodwa uma ngabe ipersonality yakhe better iyabhetter nje. Yes. Kodwa nje as a matter of fact amakhosi anamhlanje afundile
kakhulu kunamakhosana akuqala futhi anezitifiketi zokuba amakhosi other than ngeyikhathi zethu noma nathi ngathi sengidlula ngathi sengiyeka vela amakhosi ayesetrainwa kodwa ngikholwa ukuthi manje asetrainwa kakhulu ukuthi right kakhulu ngokwamanje ngoba yatrain ngokwemfundo right kodwa ngazi ngokwepersonality noma right no ngiyakuzwa baba uMelusi ngiyacabanga ukuthi ngoba ufikile iningi imibuzo zoba nayo enye imibuzo sesabanayo before ke sesaba nabo baba sesaba nabo phakathi kwethu sabahlanganisa no baba uMthiya uMbatha umpostoli kaNkuluNkulu wathi inkolo eyamaNazaretha inkolo engekho hayi sabahlanganisa ke ubaba uMthiya sambeka nobaba uNtshangasi nobaba omunye besinaye lapho sahlala phansi sayicoca le ndaba sibona ukuthi ngabe ubaba uMbatha lento ayikhulumayo inesiqiniseko esingakanani ngabe nabafowethu bebakhuluma ngapha banesiqiniseko esingakanani kwatholakala ukuthi bazamile ukuphendula okunye but okunye bakuphendula ngokuthi ngizwe so ayizange sometimes into oyizwe ngabantu noma oyizwe ngomunye ibanzima ukuthi siyazi ukuthi ngabe iqiniso noma akusilona iqiniso ngoba ngangisho nasekucaleni ubaba uMthiya wa raise enye point ngiyakhumbula kwenye episode wathi ngizwe bathi unyazi ulala namantombazane in kwasho wacima ngathi baba asiyeke lezo sibophisa ngoba uzwe ngabantu angeke sibe nesiqiniseko ngoba sizwe ngabantu so namhlanje ngijabulile ukuthi sihleli nawe imibuzo yokuthi sizwe angeke sayizwa ubaba ukhona phakathi kwethu and uzosiphendula nababukeli bethu babe ne-understanding okokuqala baba engisisesaba nakho noma embuzo esaba nawo engithanda ukuthi before siya kuwo ubaba uRev today ngoba nabasho bafowethu kuthiwa boyingcenye noma babukeli abanye bakwazi uyingcenye yamaNazaretha wonke okaShembe manje kusekunenye inkonzo which is NGC esikhona ngakwelinye side so just to make ababukeli be understand kuyiqiniso ukuthi ngempela bowunawo la amanye amaNazaretha mina nginzalo yamaNazaretha yes futhi bancane abantu abafana nami umama wami wayintandane engwakwaDube wa adopt umprofeti uIsaiah Shembe the founder of ubuNazaretha wathi mayesehambile umprofeti emhlabeni umama wakhula ngaphansi kwababa ilanga waze wayogana ngenkathi yogana kwaMpanza umuntu wamganisayo ubaba ilanga ngisho ingubo zomshado zathengwa ubaba ilanga umuntu owayembambe ngesandla kwakuyinyanga yezulu so ngumuntu oyenzalo ubuNazaretha ngaqala ngathi ngivela njena ngibelethwa ngisiwe esontweni ngagcina lapho ngiyinkosana isikhathi eside ngagcina lapho ngingumshumayeli waseNazaretha ngagcina ngiyumvangeli ngiphume ebandleni lamaNazaretha asebuhleni and I must be specific yes amaNazaretha asebuhleni ngoba amaNazaretha asemaningi ngaphuma kumaNazaretha asebuhleni ngo-2010 sure ilapho engaphuma khona so even now hayi futhi ukuthi ubuNazaretha into entsha kimi ngoba mina ngaqala ukwenza uphenyo ngobuNazaretha ngisafunda isikole sure ngathi ngiphuma nje esikoleni ngangithi mangiphuma ngisemhlanganweni ngihambe ngiyohlala noMabhalane uDlomo wasephameni owayixoxa yonke imilando yakwaShembe so ngayifunda yonke imilando ngifunda nento ebhalwe ngamaNazaretha nento esho ubaba mkhulu ngaxoxa nento esho ubaba ilanga namacassette onke kaShembe ubaba ilanga ngangaqoqa so nje I was very clear ngobuNazaretha from birth yes I preaching yami
ngangokuthi ngisebuhleni ngangiye ngibe nephepha ngilideliver kuma e-university e-West University nje ngideliver amaphepha amaningi kuyo ngiwadeliver ko-professor ko-dokotela baphesheya kuyo yonke indawo ngingenawo kodwa ilokhuza imfundo yeBhayibheli angaze ngilifunda iBhayibheli yes kodwa nje i-interest yami into eyayenza ukuthi ngithande interest ukuthi ngangimkhonze kakhulu uShembe kakhulukazi ubaba mkhulu the founder enobaba ilanga nawo nobaba Nyanga Ezulu ke wayengithanda kena kakhulu but nje ubuNazaretha kuyafana nokuthi kukithi ngoba njengoba ngisho umama was adopted by umprofeti wakhulela khona wazogana kwaMpanzi esuka kwalokhuza kwaShembe so nginalo lonke ulwazi the only ngeke ngisho ukuthi there's any difference between that time and this time the difference ekhona ukuthi amaNazaretha khona akuseyona lamaNazaretha kaBaba mkhulu uIsaiah Shembe oh yeah into eyenza ukuthi ngiyeke ebuhleni is not ukuthi mhlawumbe khona into eyangiphatha kabi kodwa kwathi mhla ka4 kwakuJanuary kumsomluko bavele ngabona sekuguqe inglosi lenglosi ke yayingasaqala ukufika ngoba yafika kusukela ngo2006 okay ngabona sekuguqe inglosi phambi kwami yayisithi inglosi ngithunywa ngoShembe ubaba ilanga uthi angikutshele uphume ebuhleni bese umakhela yena ibandla elizokhonza uJehova sure leli bandla elizokhonza uJehova uyoliqhuba ngendlela okwakuqhuba ngayo ubaba esho umprofeti Isaiah Shembe yes wathi yonke imfundiso ubuNazaretha uyoyithola eBhayibhelini nasezihlabelelweni zamaNazaretha together naseyintshumayeleni zakhe umprofeti yes so eqaleni lento angizange ngayimukela ngoba ngangingazi ukuthi ngizoyenza kanjani kodwa ke into eyazenza ukuthi ngiyimukele ukuthi kwathi ngo-August ngawo-2010 ngoba amaNazaretha amanye ayesazi ukuthi khona inglosi engihamba nayo yes manje na ke izikhulu zebandla zasezithi zayihlala izilwa nami even before that kodwa manje zase zinesizathu zokuthi sizothi lo akasa khonzeni uShembe seyikhonza ingilosi ilapho ke bafika sebethi bazongikhipha behluleka yesifika ingilosi ithi uShembe ubaba ilanga uthukuthela wakutshela ngoJanuary ukuthi phuma ebuhleni yes uyomakhela ibandla manje laba abantu bazoze bekukhiphe bona mabe kukhipha bona ngoba lokhu wazalela kulobu Nazaretha uzohlanya uphuza utshwala mhlambe uyikhunge ngakho ke ukhetha kuphi phakathi kokuthi uphume manje uyosebenzela uNkulunkulu noma uqhubeke lapha ebuhleni kodwa ugcina usukhishwa abafundisi so ngase ngithi ke mina no ngikhetha ukuthi ngiphume manje and I explain this thing many a time but people don't understand it not that they don't understand it they don't want to understand it true because I always tell them ukuthi angizange ngafisa ukuba umholi yes in fact lento yokuba uyengilosi akusiyona into eyafika ngo2010 yafika ngo2006 kunabafundisi basebuhleni engaya kubo ngabatshela ukuthi nginale inkinga le kunengilosi efika lapha ikhulume kanjena ithi thunywa uShembe ubaba ilanga and into engiyishilo angishintshi ngoba isuke liqiniso true angihlale ngisho ngithi kwakumhla ka4 kusekuseni ngomsomluko mhla kufika ingilosi
Lengilosi yayingaqala ukufika yaqala ngo2006 ekuqaleni sasingazi ukuthi ingilosi sabona kufika intombazana nje kodwa kuthe mase kufika le ntombazana kuthe kophela isonto sase sibona ukuthi ingilosi ngoba sase siyibona isisendlini singazi ukuthi ivele kanjani noma isihamba ivela inyamalale sure kodwa okukhulu kunakho konke ukuthi ngenkathi ke manje isiqala isifundisa ukulokhuza isifundisa iBhayibheli nezihlabelelo zamaNazaretha hayi thulani yazi qhubeka baba ngenkathi ke manje sekulokhuza sisifundisa ilokhuza iBhayibheli nezihlabelelo zamaNazaretha yaye iBhayibheli ilifunde esandleni nezihlabelelo izifunde esandleni kodwa yazi yonke into kodwa izifunde esandleni njeni yayisiyabona ke sasiyabona ukuthi ngempela lo muntu uvele ezulwini ngoba umoya spirit can be anything ungathi umuntu ingilosi kanti akuyona ingilosi kodwa into eyenza ukuthi sibe sure ngayo ukuthi ingilosi ukuthi isifundisa indaba kaNkulunkulu isifundisa iBhayibheli ngoba lonke ukushumayela kwami is based on the teachings zeBhayibheli yes baba uMelusi sokukuningi osekuphendulile ebengafisa ukuthi ngikubuze ngiyacabanga ukuthi nababukeli bethu if you have a question you still have an opportunity ukubuza lapho kuma comment box baba Melusi ngizwa indaba yengelosi eyafika kuwe uma ifika usho ngoba usho uyibeka ukuthi indaba ayifikanga akusiko ukuqala ukuthi ifike ingelosi but yafika ngalesa sikhathi okusho ukuthi akusinto entsha efikayo but kwafanele ukuthi yabuya futhi ingelosi yafika yathi ngiyakheleni ibandla uthunyo ushembe ukuthi uyakhela ibandla so umbukeli noma ngiyayibuza mina ukuthi ngalesa sikhathi ithi ifuna ibandla but usebuhleni kuyibandla kusho ukuthi ibingasalibonile labandla noma belingekho yini ibandla angizokuyikhulumela ngoba ishongo njalo njengoba ngisho ngithi yafika ngoSeptember 2006 yes singayazi ukuthi izokwenzani kwase kuthi ngo 2007 sichaza ke manje ukuthi ithunywa nguShembe uBabilanga okuqala yathi uthe uBabilanga angizokubheka ngoba kunabafundisi abafuna ukukubulala babe khona ke buvela abafundisi ababe ngihlupha phakathi ebuhleni khona ebuhleni yes ngenkathi ifika ngo January 2010 mhla ka 4 yes yathi ngoba I want to say something ad verbatim ngayikhulumeli yes yathi yafika yaguqa nje phambi kwami ngoba ingilosi yayithi isikhathi esiningi mayikhuluma nomuntu yaguqa yes yathi ngithunywa nguShembe ubaba ilanga uthi angikutshele uphume ebuhleni bese umakhela ibandla elizokhonza uJehova yes eqhubeni leli bandla uthathe ezimfundisweni zika baba eshubaba imbaba omkhulu efundisa amaNazaretha yonke imfundiso yakho uyoyithola kwiBhayibheli nasezihlabelelweni zamaNazaretha ayikho into oyoyithola ezihlabelelweni zamaNazaretha ephambana nento noma nenkulumo noma nemfundiso eseBhayibhelini yes so angeke ngisho ukuthi yathi ngilosi khona into wrong ebuhleni or what yakhuluma lokho engikukhulumayo nje yes kusukela lapho hayi ukuthi it just became a message but yahlala zonke insuku mhlawumbe after 3 days after 2 days ifike izofunda kuze kube namhlanje na leli libandla yonke into esiyenzayo
siyenze ilokhoza ngoba oqala ngangicabanga ukuthi is just a messenger engazi ukuthi ngizoyenza kanjani lonto kodwa yakwaba yiyona manje esingifundisa lento ebethena kuthiwe angiyenze ngoba iyona eyaqala yavula ihlabelelo yavula umthandazo wesabatha yavula uverse 3 womthandazo wesabatha yathi verse 3 womthandazo wesabatha uShembe wathi mesabeni uJehova nigcine imithetho yakhe owanilobela yona uJehova ngenceke yakhe uMose ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo wemkhosi. So the angel read from ihlabelelo zamaNazaretha and kuze kube manje na ingilosi ayikho enye into ithi mayifundisa into iquote iBhayibheli iquote ihlabelelo zamaNazaretha. Yes. Baba, maybe to understand uShembe noma ingelosi ithunywa ifika ithi ithunywa uShembe. Ithunywa uShembe as an form ukuthi because abanye bathu uShembe ungumoya oyingcwele noma ithunywa uShembe as one of the angels ezulwini. uShembe ubaba ilanga. Yes. Wayemuholi webandla lamaNazaretha wahamba emhlabeni ngo1976. Ubaba mkhulu the founder wahamba ngo1935 umprofeti not uNkulunkulu noma umoya oyingcwele. Umoya oyingcwele hayi uNkulunkulu, umoya oyingcwele noJesu wayemoya oyingcwele. Okay. Ngoba ingilosi nje yathi mayifika kuMaria yathi uzozala ukhuleso umoya oyingcwele. So umoya oyingcwele uba umuntu. Okay. Nawe nje uma ungangena umoya oyingcwele usumoya umoya oyingcwele. So umoya oyingcwele akusho ukuthi makuthiwa umoya oyingcwele usho ukuthi uNkulunkulu. uShembe in his teachings even eShumayela noma kulokhoza kuyihlabelelo zamaNazaretha uthi uyinceke kaNkulunkulu uthi ungumprofeti. Yes. Ebuye futhi esho ukuthi umoya oyingcwele lo uYeshua. I always call him uYeshua ngoba legama uthi Jesu into engekho. uYeshua owakhuluma ngaye kuJohn 16 ngoba wathi uJohn 16 ubaba ngofike ngicele kubaba ukuba ethumele umthokozisi owumoya oyingcwele. So you can see ukuthi there's a difference here. Ngofike ngicele kubaba athumele umoya oyingcwele bese esho ukuthi uyokwenza njani. Ma ufunda uJohn 16 uzothola ukuthi umoya oyingcwele noJesu kuyafana ngoba nomoya oyingcwele uthi ulokhuza uJesu uyokwenza lokho uyofike eqhubeke lapho engcine khona ngeke ezenzele lutho ngokwakhe on his own kodwa uyothatha lokho ubaba onifundise khona nami nginifundise khona naye futhi uYeshua usho njalo uthi angizenzeli ngokwami ngenza lokho engikutshelwa ubaba. So you can see now that we are talking about two different people. We are talking about ubaba onikeza amandla uYeshua, ubaba onikeza amandla umoya oyingcwele. Yes. Yes. So uShembe did say ukuthi umoya oyingcwele but at the same time washo ukuthi umprofeti uyingceke kaNkulunkulu. The same applies kwi theology yethu. Ngazi ukuthi uJesu umoya oyingcwele, uJesu ingceke kaNkulunkulu, uJesu umprofeti. And namaHebheru ngoba phela uYeshua wayengumHebheru uYeshua wayemjuda. That was the understanding yabalandeli bakaJesu ukuthi uJesu uyindodana kaNkulunkulu, uJesu umoya oyingcwele, uJesu umprofeti. But now from Christian point of view they've got another thing, another doctrine or another theology. I don't care about that. Kodwa ngisho mina lokhu mina engikwaziyo nengifundiswe ingilosi nengifundiswe uShembe. Yes, I was before fanele ngifuna ukubuza ukuthi
ingani igama lika Jesu uthi into engekho. But kune verse lapha eBhayibhelini elithi uJesu wabuza kubafundi bakhe ukuthi nithi ngingubani na. No, I understand that. Mangithi uJesu into engekho. You have to understand the history not from the biblical point of view. Yes. Ukuthi ekuqaleni inkolo kaMose, mangithi inkolo kaMose yaqala elokhuzeni eyaqala eSinai. Yes. Yahamba ngo 7th AD. Ngenkathi ama Roma enqoba amaHebheru noma amaJuda. Yes. Ama Roma ayiqeda inkolo kaMose ngama Creeds. Ayiqeda nje ngama Creeds. But that thing is not taught, but it is there historically. Inkolo kaMose yaqedwa. Then kwase ama Roma aseqala inkolo yobuKristu. Mase iqala inkolo yobuKristu, le nkolo yobuKristu base bakha iBhayibheli. Leli iBhayibheli leli eselenzwe ngendlela okufanele ngendlela yobuRoma. Yabo. So it is not something you can find in the Bible because iBhayibheli lakhiwe ngama Roma. Okay. And akuyona ibelief leyo is a historical fact. Yes. Kungena ngisho iminyaka ukuthi lakhiwa nini, lakhiwa kanjani and everything. Yes. So I say Yeshua has never been a Christian. Yeshua has never been in Rome. In fact, he is not even aware ukuthi kwaba khona inkolo ebizwa ngithiwa iChristian because inkolo kaYeshua kwakungama Nazareth. Yes. They called Nazarenes. Usikwakufika kube ababhali kube abaFarisi bese kuba ama Nazarenes. Njoba nje nencwadi kuyasho ukuthi ilokhuza incwadi kaMathewu isuselwe is a translation yencwadi yamaJuda yabalandeli bakaJuda kuthiwa the gospel of the Nazarenes because the followers of Yeshua were Nazarenes and he was also called Nazarenes. Yeshua has never been Christian. He does not know him because of Christ into eyavela yaqanjwa ngoConstantine long before Yeshua wahamba emhlabeni because Yeshua wahamba emhlabeni ngo37 AD. 37 AD ezalwe ngo6 AD. UbuKristu basungulwa ngo 325 AD. You can imagine ukuthi imninganani iminyaka between 37 AD and 325 AD. I think enye umbuzo ongizowubuza after but ithi ngibuyele ngoba ubaba bengakawuceda umbuzo wami. Okay. Yes. Leli verse angiliquote because of ngifuna ukubuza igama lika Jesu. But I question benginayo ukuthi uJesu ubuza abafundi bakhe uthi nithi ngubani? Bayaphendula abanye bathi nithi abanye bathi nguEli, abanye bathi nguMose, munye uthi one of the prophets. Then uPeter athi unguJesu ungumesaya, indodana kaNkulunkulu. So umbuzo wami uthi uJesu makamphendula noma uYeshua makamphendula uPeter uthi kuye lokho kushoyo awukwambulelanga wena, uambulelwe umoya kaNkulunkulu. So ngifuna ukubuza ukuthi lo moya bekakhuluma ngawo because angithi sithi uJesu ungumoya engcwele ubekhuluma ngamuphi umoya? Why chaza ukuthi ukwambulelwe uNkulunkulu. Okay? Yeah. Because uthi kuphuma iverse uphuma into ukuthi uambulelwe umoya engcwele shothi uNkulunkulu. Uambulelwe uNkulunkulu. Okay. Why to uambulelwe uNkulunkulu? And what we are saying is very important. Yes. Ngoba akashongo uPeter ukuthi wena uNkulunkulu. Yes. Wathi wena umesa igama ethi umesa lisho ukuthi umgcotshwa. Okay. Umgcotshwa igama ethi nje mesa lisho ukuthi umgcotshwa kaNkulunkulu. Uma ethi umuntu ukwambulelwe umoya engcwele usho ukuthi
ukuvezela uNkulunkulu ngoba yonke into esiyenza uma ngabe ikukholwa suke sembathwe umoya engcwele kodwa uma ngabe ikuhlubuka siyembathwe uSathane. Okay, that's all that he was saying. Yes, sibuyele la kuJesu uthinta indaba ukuthi wayengasiyo umKristu, wayengumNazaretha. Ubuye futhi wathinta elinye point ukuthi was a Nazarene. WayengumNazaretha noma wayemNazarini because iBhayibheli lithi umNazarini. WayengumNazarini ngokwenkolo noma wayemNazarini ngokwendawo ebeka kuyo? Oh no, yonke lento enitshelwa ukuthi wayemNazaretha ngokwendawo is not historical. Okay. It's a lie, in fact. Okay. It's a lie. You see, uma ngabe ufunda ukuthi into eyinkinga amaKristu avele yonke into eyithathe kuyiBhayibheli nje engayifundi history. For example, amaKristu akazi ukuthi ngo70 AD historically amaRoma abulala amaJuda. Ayiqeda uma ngithi amaRoma ayiqeda inkolo kaMose, inkolo kaYeshua. I'm not talking about a belief, I'm talking about a history. Ukuthi kunama creed. Yes. Ka Constantine lapha khona owayiqeda khona inkolo osho khona ukuthi siyayiqeda inkolo yamaHebheru, siyayiqeda inkolo kaJuda yamaJuda esho yonke leyo nto lo. So ilokhuza uma ngabe ufunda ihistory uzothola ukuthi zazi intathu inkolo noma ngakubiza kuthiwa angisazi ukuthi ngesingisi bakubiza kuthiwa yini kodwa kwakufike kube abaFarisi kube ababhali bese kuba amaNazaretha. But because base beyiqedile inkolo yamaHebheru leli banda likaJesu elibizwa kuthiwa amaNazarenes abalivezile kwiBhayibheli. Oh, alivezile kukhulunywa ngababhali nabaFarisi kodwa kwakukhona amaNazarenes oqala babebizwa kuthiwa what assassins into njalo sengikhohliwe sekukudala hayi nje ukuthi ngiyakhohlwa kodwa bese kuba amaNazarene khona lapho engangifunda khona umbhalo kaJerome. uJerome wayengumpriest omkhulu wamaRoma. Okay. Lapha ehlaba khona ubukhona bamaNazarene ukuthi amaNazarene kufanele ukuthi eqedwa kufanele ukuthi ebekhona. Yes. So wayengakhuluma kanjani ngamaNazarenes ethi amaNazarenes wona into enhle ngakuthi angabalandeli bakaYeshua ngoba ngesikhathi sikaYeshua kwakukhona abalandeli bakaYeshua bese kuba khona abantu abangamlandela uYeshua. Njengoba namanje kukhona abalandeli bakaShembe kukhona amaZulu angamalandeli abangayo amalandeli bakaShembe. Yes. Angikhulumi ngalabo oShembe bakhona. Ngikhuluma ngomprofeti because mina I don't fall kulabo abalukhosi. Labo Shembe labo okhona. Ngoba into engiyitholile ukuthi abantu bonke abayazi indaba yobuNazaretha ukuthi imi kanjani. AmaNazaretha akazi lutho namaKristu akazi lutho. Mawuthi udlalela amaNazaretha ekhuluma ngendaba kaShembe, they are so confused. Ngendlela ongayazi ukuthi ungayichaza uyithini. Because njengamanje na uShembe wesihlanu kusho ukuthi isizukulwane sesihlanu. But bonke bathi bangoShembe abayibo oShembe ngokwenkolo babonga oShembe ngokuthi ukhokho wethu lokhuza umholi umholi wenkolo kodwa hayi bona ukuthi actually khona into ekuyafika kubo yabenza bathi bangoShembe. In my case, so what I'm saying is ubuNazaretha inkolo is a faith. Yes. Enomthetho kaNkuluNkulu obekiwe njoba wakubhala uShembe ukuthi niyogcina unokwesaba uNkulunkulu ngokugcina umthetho wakhe. Yes. And uShembe umprofeti sticked on that.
ukuthi sigcine umthetho kaNkuluNkulu mina I'm a Nazareth ngokwenkolo but angisiyena owakwaShembe ngelukhuza ngokozalo but ngingumNazareth wakwenkolo ngoba ingilosi yafike yathi landela inkolo kaShembe njengoba inkolo kaJehova njengoba yafundiswa uShembe. To say that difference ukuthi ngilandela inkolo kaJehova ayisho eyafundiswa uShembe. Yes. So i-connection yami noShembe ukuthi kuthiwe angilandele inkolo kaJehova eyafundiswa uShembe. Yes. Not ukuthi yena unguJehova uShembe. Hayi ingilosi isho uShembe umprofeti kaNkuluNkulu kaJehova. Naye futhi uShembe washo njalo ukuthi umprofeti kaJehova. Lama Nazareth athi uShembe uNkulunkulu it's nonsense. In fact by so saying they are destroying ubuNazareth as a faith. Because mkhulu uyazi usasho kanjalo baba. Ayalwa amaNazaretha ngalento anayo ayalwa uma usho ukuthi alwele ukuthi uthi uShembe kukhona la washo khona ukuthi yena unguNkulunkulu noba khona uSathana obalandelayo because nabantu abehluleki abahlakaniphile they cannot differentiate between faith inkolo lenkolo bayifunda kahle baphethe amalokhuza incwadi ihlabelezwa amaNazaretha kodwa basifundi incwadi ihlabelezwa amaNazaretha akukho lapha ekhuluma khona ngoShembe sikhuluma ngoJehova. Ubaba umbathu kuwayithinta nayo lento wathi lesihlabelelo nesifundayo kanti the problem with naye ubaba umbatha akawazi umehluko phakathi kwaShembe uvela nje Shembe mayithi Shembe nami ngiyathinteka ngoba uShembe for your information and for the information of all people uShembe igama lomprofeti owaliqanjwa ingelosi no akaqanjwa ngengilosi ngenkathi waliqanjwa uyisemkhulu ukuthi uShembe kodwa waliqamba ngokuvela kuye ngesibonakaliso ukuthi uShembe but it's a name. But ngoba uyazi uqala abantu babe namagama ayigcine ezibongo so that is the position ngokuthi ke basebethi nabo bangoShembe but I can't understand why they cannot differentiate between isibongo ne-faith. Sure. Ngoba ubuNazaretha is a faith. Has got nothing with isibongo sakwaShembe ukuthi kwa uNkulunkulu waletha uShembe at the beginning akwenza ukuthi ubuNazaretha kube into yakwaShembe because it's a faith of God and I can't understand ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu efundile engakwazi kwehlukanisa phakathi kwaNkulunkulu nomuntu nomprofeti because they know ukuthi uNkulunkulu wathuma uShembe bayazi nomlando ukuthi wafika kanjani wathini and how on earth then do they fail to understand in the ekumalokhuza abo ukuthi uShembe umprofeti kaJehova kwenzeka kanjani ukuthi kube ilokhuza ilokhuza inhlamba leyo. I think usayithintile na indaba it's very interesting indaba yamaNazaretha athi uShembe unguNkulunkulu and vele uma sifunda isihlabelelo esokuqala nje uma usivula noma esosibili sikhuluma ngayo umprofeti uShembe ethi ehlabelela edumisa uJehova ngisho imthandazo uyabona nje emthandazweni kalokhoza emthandazweni kaShembe yes ngicabanga ukuthi kusukela kumthandazo kuze koyihlabeleleni uShembe umenshine uJehova 158 times yonke imthandazo ikhuluma ngoJehova ihlabelelo ikhuluma ngoJehova and akakho uShembe akukho lapho ukhuluma khona ngaye mhlambe ihlabelele isodwa but instead uShembe ngaze ekhulume ngoJesu
kuno Shembe. Now uma ngaba umuntu ehlakaniphile ngoba ngikhuluma abantu abahlakaniphile ngoba abantu abaningi bamanazathe ungathi bazilima njani ngathi kwenzeka kanjani. Umuntu angazi noma abathakathiwe noma bayini. But they are foolish. I can't understand ukuthi umuntu efunde enye into eBhayibheli esihlabelelweni angikhulumi ngeBhayibheli. Yes, isihlabelelo sisodwa. Isihlabelelo efunde enye into bese eshumayela ngenye into. Njengamanje amaNazaretha I can bet you ungehamba amathempeli onke ngeke ubezwe bekhuluma ngoJehova. Kukhuluma ngoShembe uthi uShembe uNkulunkulu. Bekhuluma ngezinto zakwaZulu ukuthi sibuyele emasikweni akwaZulu. Bephikisa yena uShembe. Most of the things abazenzayo ziphikisa into kaMprofeti. Noma mina sengibafundela ukuthi umprofeti ngesikhathi esithize wathi ngesikhathi esithize wathi no uyiphekula uyo yonke into. And abantu abavele bebe so foolish abantu abafundile. So abantu ababhubhise and abasaqhubeka nokubhubhisa ubuNazaretha as a faith amaNazaretha ngoba ungathi agula la emakhanda. Hayi mkhulu. Even la TikTok izinto abazenzayo they are so shocking and ngoba bacabanga ukuthi bayashumayela when they are shocking because what is important is the content yokuthi umprofeti uIsaya ngenkathi efika lapha kuyifaith yobuNazaretha what did he teach because that's what the angel said said uthena ubaba ilanga uyolandela izimfundiso zikamprofeti efundisa amaNazaretha ngoJehova and mina you can go all over noma inini sikhuluma ngoJehova. Yes, asikhuluma ngoShembe asikhuluma ngoJesu umprofeti lo. If we quote uShembe so let's quote uShembe ukuthi uShembe utheni ngoJehova. Uma sikhotha uYeshua utheni ngoJehova because the center of our faith uJehova. And that I was taught by an angel. Sisayibambe lapho I think kubalekile ukuthi sithinte indaba yamadlozi because ngiyacabanga ino confuse abantu abaningi especially kunento ethintile ukuthi uzothola ukuthi uShembe lo khona namhlanje nami if bengumzukulu kaShembe ngenzeka kusasa bengiyoba ngoNkulunkulu. If bengumzukulu kaShembe ngebhadi ngenhlanhla ngisiyena umzukulu kodwa nginesho ukuthi if bengumzukulu kaShembe awumfowethu bekayithola le bengiyoba uNkulunkulu abantu benze konke lokufanele bakwenze kimi. Yabo manje ngizwe nespa sithiwa siyakhelwa abantu bakashe elwamlungu uhlaniphile oyenza imali loya. So ngifuna ukubuza ukuthi indaba yamadlozi kubalekile yini ukuthi siwakhonze amadlozi uthini uIsaya ngamadlozi? uIsaya uthena usi uyilokhuze yonke into uthena uIsaya Shembe mesabeni uJehova ngokugcina imithetho yakhe owanilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose ukuze ukudumisa kwenu kwamkeleke kuThixo emkhosi. So even before you come to Isaiah you must know ukuthi uJehova utheni ngamadlozi. Because awukwazi ukuthi uIsaiah ekhulume into ezophambana nesho uJehova and yet ethena mesabeni uJehova ngokugcina imithetho yakhe owanilomela ngoMose. Yes. So ngokweBhayibheli ngokaMose uMose uNkulunkulu uthena ungabi nabanye onkulunkulu ngaphandle kwami. Yes. Yabo. So inkolo yethu nje yonke isilokhuza igcwele lapho. uJehova kuIsaiah ngicabanga ukuthi kuIsaiah 43 or verse 10 to lokhuza uthena akakho uNkulunkulu owakwaba khona ngaphambi kwami futhi angeke ebe khona ngemva kwami. Mina nginguJehova. Imina ngedwa umsindisi. Yes. So immediately
ngoba inkolo kaJehova is a faith. Yes, yes. And awukwazi ukuthi uthathe uthi ukwenye faith bese futhi ulandela enye into. Inkolo kaJehova is very clear ukuthi ungawakhonza ungawahlabela amadlozi. Hayi ukuthi into oyinterpretayo. It has been clearly. Sure. Ethi uJehova ohlabela abanye onkulunkulu ngaphandle kwaJehova yedwa uyobhujiswa nokubhujiswa. Sure. Hayi ukuthi nje amadlozi. It difference between us namaKristu. AmaKristu wona sukethi amadlozi akekho. Oh, which is wrong. Amadlozi akhona ngoba phela abantu bayafa belokhuza ngisho uJesu aze kuphika ukuthi abantu bayavuka sebavuka abanye yabo ngisho kuthiwa uYeshua ngesikhathi sehamba emhlabeni bavuka abanye babonakala bezulwini so abantu abafile bayaphila. Yes. But okurong ukuthi ubahlabele ubakhonze because usuyitshele ukuthi wena ukhonza umuntu ukhonza uNkulunkulu kuphela. Yes. And that is very very good and possible. Njengamanje lokho kwafika ingilosi ayikho enye into engiyifundisayo ngaphandle ukuthi sikhonza uNkulunkulu yethu. And what is very nice now uyokwazi ukuthi uma uNkulunkulu usulokhuza umkhonza yedwa uvele ebe ngaphezulu kwedlozi yabo unamandla ukwedlula idlozi uyo yonke into njoba ngisho nje ngithi njengamanje angikhulumi ngento eyibelief ngithi njengamanje na sihleli nengilosi and people say ingilosi ayikho sihleli nengilosi manje ngiyayazi yonke into eyenzeke ezulwini because ngihleli nengilosi. Sure. Ingilosi ngisho ukuthi kufanele umuntu egqoke kanjani hayi ukuthi into ofanele ngoyifuna eBhayibhelini ngiyibuka la engilosini nokuthi umuntu kufanele ethande ini enyanye ini hayi ukuthi kufanele ngize ngiyofuna eBhayibhelini nansi ingilosi phambi kwami nokuthi mangihamba ezulwini kunjani ngizohamba kanjani akuyona into kufanele ngiyiphenye eBhayibhelini because ngihleli nengilosi ngiyengibeze nje abantu naseBhayibhelini bephikisana ngayo yonke into ngithulele nje nabanye bethi uNkulunkulu akekho abanye hayi ingilosi ayikho ngithulele nje because mina lezi zinto hayi ukuthi I'm interpreting the Bible. These things are there njoba ngeke ngihlale ngitshela abantu ngithi mina ngekhathi seCovid-19 ingilosi yafika yasitshela ukuthi kuzofika iCovid-19 mayifika nikelani nicele uNkulunkulu ukuthi ingababikho umuntu ofayo lapha ula iCovid-19 futhi kungenzeki ukuthi umuntu ihlobo zenzife iCovid-19 yaqala yaze yaphela akaze thina sibe angazi nje mina ngikhalela ukuthi umuntu ubulawe iCovid-19. Sure. iCovid-19 ifika soyazi wena baba. Oh ingilosi yasitshela singakayazi. Sure. Asitshela yonke into. Yangagcina lapha yasitshela ukuthi celani uNkulunkulu ukuthi ningafi nibancane ngoba uma uNkulunkulu umkhonza noma yini oyicela kuye uyakunika hayi ukuthi leyo nto into njena eyibelief thina siyayazi ngoba hlala nengilosi njengamanje lokhu yasho ingilosi kuphela iminyaka manje ne4 lokhu yayikhuluma leyo nto asikaze sincwabe umuntu omncane. Sure. Because nilalela amazwi yonke into eyenzeka nengazukwenzeka siyababuka nje abantu betatazela benza yonke into thina sibheke ingilosi ukuthi izositshela ukuthini ngalokho. Yes. Yes. Wayichaza kahle indaba yamadlozi. Amadlozi ake uyabona thina yonke lento okuthiwa yenziwa amadlozi asiyenzi. Yes. Even lento yokukhulisa yokwenzani nokwembulala wendulele lapho. Asiyenzi ngoba yonke into mangabe ingane yami ingilosi yasitshela yasibuza ukuthi uma kuphela unyaka bese nithengele ingane izipho nisuke nibonga ukuthini. Sure. Isuke yenzeni ingane
uthengele izipho ingane noma umuntu noma yini ngoba kufanele unikele ubonge uNkulunkulu ukuthi sekuphelele unyaka ngisaphila sekuphele unyaka abantwana bami umntanami useuqedile unyaka ephila nani yonke into sibonga uNkulunkulu uma ku 21 years ingane iphethe kahle Nkosi singayinika ke ingane ukuthi uyiphathe kahle kodwa hayi ukuthi into bese sikhohlwa uNkulunkulu yonke into siyenza uNkulunkulu thina asiyenzi thina lento kuthiwa ama birthday nawo yonke lento anwa celebrate ama birthday inglosi yathi lento lena ayithatha lento awungitshele ngoba inglosi yathi yonke into oyenzayo quote the Bible uyabona njena ngiye ngithole njena abantu bethuka ama 7 day Adventists bethi bangama cultists nani ngade ngizomunye nje umlungu ethi uJesu owaqeda iSabatha but where ngoba iSabatha ilona egcwele eBhayibhelini uthi nginkosi yeSabatha nginkosi yeSabatha uJesu uqaleni uba ngaphezulu kwaNkulunkulu uNkulunkulu engafika eshaye umthetho busuqedwa uJesu yabo manje na into eyenza ukuthi ke befuna ukuthi bebulale yonke into ukuthi bethi uJesu uNkulunkulu that's what amaNazaretha enza anjena ngoba athe amaNazaretha ushembe uNkulunkulu so that benze izinto eziphambene noNkulunkulu okay ngoba bethi hayi uNkulunkulu ushembe futhi kubona lo nkulunkulu lo shemba bakhuluma ngalo ophambi kwabo ophilayo ovukayo ekseni oyenza yonke into ophuza amanzi uyenza yonke into lo nkulunkulu abakhuluma ngaye abasakhulumi nangobaba omkhulu bakhuluma ngalo shembo khona so isizathu sokuthi bethi ushembe uNkulunkulu bekela baba yes ukuthi benzela ukuthi yes benze isono sure ngoba basebethina phela ushembe uNkulunkulu uma ushembe ethi phuza ngizokuphuza ngoba kusho uNkulunkulu yabo mayethi ushembe lokuza khonza amadlozi ngizowakhonza phela ngoba kusho uNkulunkulu sengithe ushembe uNkulunkulu kodwa ushembe yena uthena uNkulunkulu munye khonzana uNkulunkulu uJehova ngoba ushembe usifundise ngoJehova so the same thing apply kumaKristu amaKristu ukuze enqobe echitha umthetho kaNkulunkulu bayebethi uJesu uNkulunkulu manje ngizomuntu ethi hayi iSabatha laqedwa uJesu what yini yona leyo ngoba lento oyifunde eBhayibhelini yonke ethi into iqondile ebese eyinterpreta ngendlela engekho because i problem ekhona ukuthi they move from the known to the unknown yabo kanti ngokusemthethweni you move from the unknown to the known sure ilokhuza uma ngabe ukhuluma ngithi ngesingathekiso isingathekiso sesisho into engekho bese siyenza ngathi ikhona yes kodwa bona kuye ukuthi into ekhona besebenza sengathi ayikho ngoba manje na ukuthi asigcine iSabatha into ekhona straightforward kodwa bayisusa lapho bese beyilokhuza akwazi ukuthi uNkulunkulu engafike ethi yenza into ethize bese wena bese uyihumusha ngokuthi ubesho ukuthi njengoba bethi mayithi uNkulunkulu khumula izicathulo lapha ngoba kusendaweni engcwele bese uthi wena hayi wayisho inhliziyo akuthiwa isambulo baba bathiwa isambulo leso irevelation esuke yambulelo irevelation ephikisa uNkulunkulu irevelation ephikisa okusho uNkulunkulu uphilise idirect speech uyiphilise ngesingathekiso yabo ngoba phela uNkulunkulu ngenkathi ethi kuMose khumula izicathulo ngoba indawo yakhe engcwele ulokhuza uMose wayefaka izicathulo wayengafaka enhliziyo yabo it is a literal talk ukuthi khumula umuntu izicathulo and awukwazi ubuse ukunikeze isingathekiso into eliteral esho ngoba umthetho uma ethi uma umthetho uthi ungabulali awukwazi ukuthi busukuhumusha lokuthi ngokuthi ungabulali kusho ukuthi hayi ngiyakuzwa baba asichazele ababukeli
endabeni yokukhonza amadlozi. Ngabe ukuhlabela, uhlaba inkomo, uhlabele maybe inkukhu, uhlabele ubaba omkhulu, ngabe ukukhonza amadlozi kusho ukuthi before ubulale isilwane kuqa ukhulume kumoya othize ukuthi lesi silwane ngisibulalelane. Hayi ukuthi ukhonza amadlozi ukuthi whenever ubulala inkomo usukhonza amadlozi, whenever ubulala imbuzi usukhonza amadlozi. Uma ngabe uzothatha imbuzi uyibeke lapha usuthi baba sibanibani lembuzi iqondene nani ngamanye amazwi ukukhonza amadlozi ukukhulumela into oyenzayo. Nasemathuneni kuyakhulunywa kulamalanga. Yes, noma abukhuluma emathuneni ukukhuluma nje nomuntu nomoya other than umoya kaNkulunkulu. Do you follow what you say? Ukukhuluma nje nomunye umoya other than umoya kaNkulunkulu usuwenza isono. What about lokhu ukuthi umuntu meke shonile sithatha uhlahla kunohlahla balithathayo bafike bathi uyangena endlini wangena uyakhuluma nganto yathi ingilosi phakathi komuntu ofile. Yes, umoya nawe ubani osuke ebona omunye. Ngoba umoya uyakubona wena awuboni. Futhi umoya uyakuzwa wena awuzwa. Umoya uhlakaniphile kunawe. Yes. Uyabona umuntu mayesehambile emhlabeni, ingilosi yasithetha umuntu mayesehambile emhlabeni ngisho ungamdubula engakubonanga ukuthi udutshulwa ubani, kodwa mayesehambile emhlabeni uyokwazi ukuthi ngidutshulwa ubani. Futhi umoya uyo yonke indawo. Ithi ingilosi nezwa ngobani ukuthi umoya uthi umuntu mayefa bese ehlala lapho fe khona, ngoba umoya is omnipresent. Wonke umoya, all spirits are omnipresent. Ithi ingilosi umoya ngisho ungaba endlini yakho ukhulume yonke into uthi awusibanibani lapho okhona siyakhulula nani uma uyakuzwa nomaphi, uma ufika nomaphi. So asikho isidingo sokuthi uye esibhedlela. Uma uye esibhedlela uyoyifunela eminye imimoya nje, ngoba uma ngabe ufika esibhedlela ufika ukhuluma ulapha esibhedlela, wazi kanjani ukuthi lo moya obuye nawo uma ukhona uma ubuye nawo umoya walomuntu bomlandele noma uvele wajoin omunye imimoya nje, ngoba imimoya yonke iyafuna ukuphathwa kahle. Ngiyayithanda ke le ngicela ukuyithinta manje. Sesayithinta indaba yamadlozi. I think because let me also ask about indaba yesithembu, because ababukeli bazoba nokuthi ba understand. Ngezwe umunye ubaba eshumayela NCG ingilosi yasifundisa ukuthi isithembu asivelanga uNkulunkulu kodwa uNkulunkulu wasi tolerate. Khona eminye amasiko uNkulunkulu oyayiwa tolerate. Kodwa uzothola ukuthi nakhona eBhayibhelini kukhona lapho uNkulunkulu oyaye emsole khona namakhosi ukuthi walokhu za isithembu njengabo uSolomon nani. Ukuganwa isithembu akusona isono. Okay. Yabo. Okay. Kodwa ukuganwa isithembu kuyinkinga. Oh. It's a social problem. Yathi ke ingilosi kithi singakuvumi ukuba kuleli bandla engiliholayo abantu beganwe isithembu, ngoba masiganwa beganwa isithembu kuzoba nesikhathi esiningi somsindo, abantu besuke ekulokhuzeni ekukholweni beze bethakathe benze yonke into. Usiyamvumela umuntu oza nesithembu ngoba isithembu per se asisona isono. Okay. But isithembu is not something okufanele uyi-encourage. Inkinga le. It's a social problem. Because manje khona amaNazaretha yamashumayela athi ngizonikhuthaza bobaba
indaba lamaNazaretha lana anginazi isikhathi ngoba abantu nje yabona uma ngase ngutshela izinto eziningi ngabe ikhulunywa amaNazaretha yes zicakile kade ngizomunye njena ethi uBombela wathi asifake umqhele which is a lie, a pure lie. Yeah. Mina abazali bami abaningi bebegqoka bengafaki lokho. Ubaba wami owakhula kubaba omkhulu wazi wahamba emhlabeni angaze ngimbone efaka ibhishu. Ubaba wami ongizalayo akakaze elifaka ibhishu ngisho wayesinisa ngesikosha angimaze ngaze nje ngimbone ubaba ubhishu maybe babukela bangalazi ile ngathi skate angaze ngimbone ubaba efake ibhishu. Umama washada ngeveli nayo yonke into. Indaba yokubhinqa kwaqala ngoShembe ubaba ilanga naye futhi kwaku politically kodwa uShembe akazange waqhamukana lokho kubhinqa ukubona kumaNazaretha. Ukubhinqa yonke lokho kubhinqa ukubona kwaqala ngobaba inyanga yezulu. Ngibhekile nje nami thina besisi amanazatha besinintabeni ngezikoshi nangayo yonke into wafika kwaba khona ukwehlukana phakathi kwebandla lasekuphameni lasebuhleni lasekuphameni laligqoka elasebuhleni lifaka amabheshu. Uyabona ke abantu mangabe bexabene baya bethanda uku-identify ngento ethize. Yes ke kwase kuba yiyo ukuthi amaNazaretha abhinqa nangesabatha indaba nje ukuthi kufanele ukuthi makuyisabatha amaNazaretha abhinqa into evele ngibhekile nje. And inomthelela baba ngikusho lokho sigcine sithi inkolo yamaNazaretha kubuya ngathi inkolo yamaZulu because akusiyonke iculture efaya because nami ngiyenye iculture ngumndebele sengizobhinqa nangisi yonke le nto ayilona iqiniso. Yabo kufana nalezi iqhaza lezi ngangikhona kubuza ubaba uShembe ubabila inyanga ezulu ethi kwenzekani lezi iqhaza labo ngabona abantu befake iqhaza kwenze njani bathi hayi zaqhamukana abaprofeti baqhamukana kwaku 1994 1993 kuzokhululeka izwe kwathiwa hayi kuzobuya iANC ibhubhise uyolokuzwa uyosindiswa uyichaza kahle baba 1993 or 1994 uyokubamba ngendlebe wow balokhuza namhlanje nosungayenza amaNazaretha eshumayela ngalokho njengento eyinkolo ukuthi amaNazaretha kufanele ukuthi kufakwe ilokhuza iphandla umuntu mayeNazaretha kufanele efake ibhishu. That thing ayikaze ibe inkolo. Yabo abanye bethi hayi ungayidli inkukhu ungeke ungene ezulwini abanye hayi mangabe ungaganiwe ngeke ungene ezulwini intombazana so many things. Now ukube iNCG ayiqhamukanga ubuNazaretha bebuzophela as inkolo kaJehova finish namanje sekuphelile ngoba izinto ezenzeka lapha nakakhulukazi ebuhleni they are shocking. They are very shocking. Manje na unfortunately uma ngabe uqhuba into kaNkuluNkulu people are not attracted by into kaNkuluNkulu. Abantu ba attracted by into nomsebenzi njengoba nje ubona ebholeni kugcwala abantu nani bayithanda abantu into elula nento engasile uSathaneke uyakwazi ukulokhuza abantu beningi kodwa leyanto ayikho. Wayithinta indaba yebhola phela kuthiwa iKaizer Chiefs idliwa kangaka phela ke sadliwa samakhosi ebuhleni ayoshaya ijika lapha siyiwinile. Noma ngabe kunjalo noma akunjalo what you must know ukuthi uSathana has got all the powers uNkulunkulu nayo. Yasitshela njengoba that akho mandla uSathana uyiphucwa ngawona ngenkathi exoshwe ezulwini. What people do not know ukuthi nathi esakufundiswa ingilosi ukuthi
usathane uyakwazi ukuphinga ingane. Yes. Uthola ingane wena uzuthi uNkulunkulu kuphi ingane njani kanti le ngane uyiphiwe usathane. Akusi ingane usuka uyoyibona mhlambe sina nama asset na. Uyoyibona usuna mhlambe sina level nezo uthi hayi. Le ngane lena injani? Esha. Kanti uyinikeza usathane. Usathane uyakwazi ukunikeza umfazi. Efike umbone sibonakalisweni. Aya ngimfuni mina umfazi. Hey, ungangibonisi Sathane. Hey. Usathane uyakwazi ukubonisa indoda umuntu wesifazane. Ekuphe. Yabo. Ingilosi yasifundisa ukuthi uma ngabe ufuna usathane engazenzi zonke lezi zinto. Uma uyinsizwa ibe insizwa oyiphatha kahle. Uze ushade kahle uyathi uma eshada kahle bese kucelwa kuNkulunkulu ukuthi akakuphe labantu abashadayo abaphi umntwana hayi ukuthi ufike uqonya wenze yonke into bese lento oyinikezwe usathane wenza ifornication nayo yonke into bese ucela uNkulunkulu ukuthi akunikeze umntwana nomuntu obuwenza ifornication naye Sure. Uthi uNkulunkulu akabusisi isono. Ingilosi yakubiza kanjani? Uthini uthi uNkulunkulu akabusisi isono. Sesithabusisa namanyalo uNkulunkulu. Uyabona ufike wenze wonke amanyalo bose uthi uNkulunkulu akabusisi. You follow that? I think mina ngimfuna umfazi kaSathane. Hey, please la ukhona mfazi kaSathane angikudingi mina ngifuna ingoduzo yami eyiyellow bone but it depend ukuthi uyiphethe kanjani uyayazi indaba kaNkulunkulu uNkulunkulu uzonginike right baba indaba yebaptism ukholwe manje kholo kuze uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu usiza abamthandayo washo njalo uShemba wathi iswabo bonke abamthandayo njengoba ngisho ngithi uma usukholiwe ukhuluma noNkulunkulu uNkulunkulu akuzwe so yabona I enjoy ayikho into engienjoya njengokukholwa ngoba uma ukholiwe uNkulunkulu useduze kwakho all the time futhi uNkulunkulu akafana nanto ngoba ngishulele ukwazi ukubona ngisho abantu abahamba phandle befuna ukuzokubulala ebaxosha ungakababoni ngisho kubabona lwela izimpo ongayiboni ezisemfihlakalweni ayikho kuba abantu bayazi ukuthi kumnandi kangakanani ukukholwa ngabe bonke abantu bayakholwa yonke lento abathi bayijaha ayinayo ifuture into ene future ezohamba ngisho nespeech nomoya wakho ukukhonza uNkulunkulu baba uYeshua simbona nakazalwa uJohane uyambhabhadisa umfaka emanzini what is your take ku-baptism vele ibaptism into kaNkulunkulu that's why uJohane wayembhabhadisa lokhu ukuthi kungabikho ukubhabhadisa kungabe sakhulunywa ngakho eBhayibheli elokhuzeni kwaqedwa ngoba kwaqedwa inkolo kaMose ama-creed aqeda yonke into eyinkolo kaMose ukubhabhadiswa inkolo kaMose yikho noYeshua wabhajadiswa nje so angithi usho ukubhabhathisa emanzini ukufaka umuntu emanzini ebhabhathisa inkolo kaMose leyo enjesini yayenza leyo nkolo wonke amaNazaretha na ngoba phela inkolo kaMose sayithathela kuShemba uShemba wayithathela kuMose uMose wayithathela uNkulunkulu njengoba in fact lona sithi New Testament okuthiwa umbhabhathisi uJohane umbhabhathisi uJohane wayengangumhabhathisi uJohane wayengumprofeti futhi umprofeti uYeshua uzethi akakho umprofeti wayefana noJohane kodwa lapha kwiNew Testament ekuthiwa wayembhabhadisa akusho ukuthi wayemprofeti ngoba akukhulunywa ngomprofeti iNew Testament nje ayinawo umuntu obizwa ukuthiwa umprofeti uYeshua wayemprofeti angithi kuthiwa boIsaiah abaprofeti uJeremiah abaprofeti labo ngafunda esikoleni ukuthi abafundi bakaYeshua abapostoli bakhulu kunoma profeti umbhedo lo
ngoba abalokhuza abapostoli kwakungabafundisi nje bakaYeshua ababenezono nje benza yonke into abaqala kuba bedume ngoba nakho engasekho uYeshua ngoba nathi sesiyaduma kuthiwa kusasa sibonga uNkulunkulu so babu uMelusi nayi lo indaba ye divorce what is your take abantu abaningi baya divorce maybe to ngoba uNazaretha noma ingelosi ithini ngendaba ye divorce ukudivorce akuvumelekile ngomthetho kaNkulunkulu okay but that must be explained awukwazi ukuthi for example namhlanje na uthi uyagana mhlambe umuntu wesilisa uthola ukuthi le ntombazana ogana nayo i-gay uzohlala kanjani umuntu oyi-gay ugane nawe ungamazi hayi gay angifuna hayi uthi uyagana umuntu wesifazane ugane i-serial killer ayukho umuntu wesifana sefacture ukuthi lo muntu engumganele ngidiscover ukuthi uyi-serial killer uzothwena hayi umuntu awukwazi ukwehlukana nomuntu oshade naye noma nje na uyimurderer nje yabo ngoba uyi-serial killer sure lo muntu lona uzowashanda lo muntu lona oshade naye uyabona njengamanje nezinto ezenzeka ungamangala kunabantu abaningi abasebenza ukuthi bebamba abantu besifazane bebadayise bethola imali benza into zabo zonke izinto bangama cultists uthukana umuntu umthola cultist uzothini uzothi no awukwazi kwehlukana naye yes kodwa ngoba ngisho kuyiBhayibheli ukuthi akuvumelekile ukudivorce kodwa ungadivorce uma uthola umuntu wesifazane unkosikazi wakho ephinga nenye indoda ngamanye amazwi uma uthola umuntu ngaleso sikhathi isono sasesikhulu kwakukuphinga kodwa namhlanje na kunezono ezinkulu kabi ukuphinga kuseyisona isono uma uzocompare nezinto ezinjena ngamanye amazwi ngithi pese ukudivorce akuvumelekile kodwa at the same time there are exceptions ngoba nakhona eBhayibhelini nakhona ama exception ukuthi uma umuntu ephingile ulokhuza uyadivorce ngisho ubaba mkhulu wakusho ukuthi ngisho indoda mayitholakala iphinga unkosikazi une right yokuhlukana naye sure so ke ngamanye amazwi ukuphinga ke isona esincane kabi uma uzoqhathanisa nezono ezenzeka namhlanje Bamelusi ngizwa ukhuluma njalo uma ukhuluma enkulumeni yakho unokuthi ingelosi ayivumi ukuthi sikwenze lokho ingelosi lengelosi ungubani igama la uhlaleleni igama lengelosi yathi mayifika nje introduce kanjalo yathi nginguhlaleleni ngosazana uhlaleleni igama lengelosi uhlaleleni lengelosi ifika kuwe noma nakumanye amaNazaretha iyafika ifika kithi nje sobabili nangumkhokheli ifika kithi sobabili ayifiki uNtshangasi cha unkosikazi umama okay ifika kithi ngisho ungahlala nathi ngeke uzuzwe uyibone ngapha ingelosi ayikwazi kuba kubo bonke abantu nje by its nature iya kumuntu osuke ithunywe kuye kuphela athe ngizwa nje uCelestial ekhuluma leyo nto ethi ingelosi ayiyi kumuntu ingathunyiwe uNkulunkulu and it is true and ingelosi ayiyi kumuntu engathunyilwe ngoba ngokwemvelo uma ingelosi ungakuyibone uyafa yazi nginterested kule ukwazi ngale ngelosi abantu bangaze badideke le ngelosi ifika kuwe ifika kumama futhi umama kumama unkosikazi yes ifike iqale ukufika kuye esemncane yena noma ifike ngoba senihlala nobabili iyafika njena mhlawumbe kwangapheli ngisho inyanga hleli sobabili okay yavele yafika kithi sobabili
Okay. naye ayikaze ifike kuye emncane nami ayikaze ifike kimi emncane. Uqala kweni kuyibona niqala niyibona nobabili. Njengoba ngisho ngithi ngo-2006 bako September 2006. Ifike emaphuphweni noma ifika physical? Ifike emaphupheni. Njengoba ngithi uhlaleleni nje ayifike emaphupheni. Okokuqala kwafika nje intombazana yafike yathi igama lami ngingohlaleleni ngingumfowenu. Yabo yathi ngingutade wenu. Kodwa kwathi kophela insuku ezintathu sase sibona ukuthi there's something wrong with this and emncane kimina ngoba ebukeka eno 30 years or so. Sure. So ke kwathi sekukophela insuku ezintathu sase siqala sikhuluma sodwa ukuthi what type of a person is this? Yini lo muntu ebene interest kangaka ngoba phela intombazana le interest engaka. Kodwa ngoSeptember ngo2007 yayisitshela ke manje sasibona ukuthi is not a human being ngoba even from the time why disappear ebuye eqhamuke futhi simbone sesendlini kodwa wayesethi ke ngo2007 sesitshela ukuthi ngithunywe uShembe ubaba ilanga sazi ukuthi uShembe ubaba ilanga wahamba emhlabeni ngo1976 so maye sethi umuntu uthunywa uShembe ubaba ilanga sazi ukuthi akasekho emhlabeni definitely lo muntu lo akakwazi kuba umuntu kodwa ke futhi ukuthi uthunywa ubaba ilanga akusethusa ngoba vele ubaba ilanga mina ke njengangimbona ngisho esaphila yabo so wathi uthunywe ngenkathi eqalene ethi ufika wathi uthunywe ubaba ilanga ukuthi uthena ubaba ilanga angizokubheka ngoba kukhona abafundisi abafuna ukubulala. Sure. Ngahlala ngokwazi ukuthi ingilosi and wangibheka ngempela from 2007 ngaze kwasha 2009 kodwa ngoJanuary 2010 wafika sefika okwesibili ke manje sethi ngithunywa nguShembe ubaba ilanga uthi makhele phuma ebuhleni umakhele indlu kaJehova. Sure. Umakhele ibandla lika Jehova kuleli ibandla lika Jehova uyofundisa abantu ukuthi uNkulunkulu ukhonzwa kanjani lokho okuthathele ezimfundisweni zika baba efundisa amaNazaretha. Sure. Very clear ngikhohlwa le nto ngoba ibaleke kabe empilweni yami nasemamandleni yamaNazaretha. And manje na ke uma ungizwa ngaso sonke isikhathi mangishumayela ngikhuluma ngoJehova it's because i-mandate yami nengelozi uhlalelila ukhulu no ingilosi yafundisa ukuthi ingilosi yafundisa ingilosi ayiquote her ukuthi itheni but ingenqabela ukuthi ngikhonze yona noma ngikhonze uShembe angiquote uShembe ukuthi uShembe uwafundise namaNazaretha ngokuthi uJehova ukhonzwa kanjani not uJesu not uShembe uJehova yabo ngoba sesikhonza uShembe thina amaNazaretha akhonza uShembe amaPrester akhonza uJesu but mina ingilosi ayinje ayifundisa ngakho lo nto. Sure. Yanje uthi labantu bangaba prophet bakaNkulunkulu bakhula impela ezulwini kodwa bangaba prophet akakho umuntu ngisho ezulwini ziningi ingilosi ziningi banezikhundla eziningi kodwa uJehova munye he is a king of kings. nayi isikhathi esikuso abantu bayaqhubeka bayamkhonza uShembe ezuNkulunkulu kuzalwa lona ezala ingane bagcine sebalwa futhi kuso lesikhundla sikuso lesi so ngoba baba somdala manje and isikhathi siyeza isikhathi somdala iminyaka yakho seyikhulile manje uyibona igeneration yethu ezayo noma amaNazaretha azayo uwabona yipi future yamaNazaretha yakusasa. You see yonke into iphethwe uNkulunkulu I cannot predict
indaba ukuthi kuzokwenzekani kusasa ngoba uNkulunkulu okhona uNkulunkulu ozobona ukuthi ngoba njengoba ngikhona nje ngibeke uNkulunkulu at any time engangithatha ebeke omunye kodwa ukuthi igeneration izobanjani when it comes to indabeni kaNkulunkulu I cannot make any prediction. Yes. Ngoba leyo nto lo nami ngavele ngabekwa nje kwathiwa qhubeka lo msebenzi kaNkulunkulu but nginenkolelo lenkolelo futhi engekho based on inkolelo nje uShembe ubaba mkhulu nobabila ngawathi ayikho into ezobanhle njengoba uNazaretha emhlabeni. You see kuza isikhathi lapha abantu uNkulunkulu ozobashaya ngendlela ukuthi wonke umuntu azi ukuthi uNkulunkulu ukhona uJehova noma bangamaKristu noma bangamaNazaretha and that time has come lapha abantu uNkulunkulu ozobashaya ngendlela ukuthi eyiqondisa inkolo yakhe emhlabeni wonke. There are so many things esingazazi as amaNazaretha esingazazi as amaKristu esingazazi as abantu abamnyama ngoba inkolo ingeyethu ngoba amaHebheru kwangabantu abamnyama. True. Yonke lento sirejected isabatha ingilosi yasitshela ukuthi kuza isikhathi lapho abantu sebeyazi indaba kaNkulunkulu esiyohamba sonke from amazwe ahlukene siyodumisa uNkulunkulu eJerusalem. Yebo. Yeah. So dumisa uNkulunkulu eJerusalem as njengoba kokubhaliwe eBhayibhelini kodwa ingilosi yathi yonke into ebhalwe eBhayibhelini iyokwenzeka. Njengoba njengamanje njena kulama ama-Palestinians namaJuda amaJuda athi iJerusalem ngelabo iJerusalem yakulonela amaJuda iBritish Jerusalem yalonela amaPalestine iJerusalem yonke le ndawo ePalestine ngeyethu. But uNkulunkulu uzosibeka uyabona nje mawubhekisisa manje ngisho ngafunda ko TikTok abantu sebaqala abakhuluma amaqiniso ukuthi amaHebheru abantu abamnyama ade ngizwa nje omunye umlungu ethi how come ukuthi sonke sithi uJesu lo Jesu waqhamuka ngoba uJesu ngwamaRoma kodwa uYeshua lo amaHebheru kwathiwa uYeshua ingilosi yathi uYeshua leyo nto kade ingekho leyo nkulumo sekunenkulumo eyiningi manje ezithi ithina amaHebheru ithina amaJuda. Sure. Kuza isikhathi lapha esizo ilokhuza iJerusalem njengoba wayesho no nale president yaseRussia ukuthi abantu abamnyama kwakungamaHebheru uYeshua kwakuumuntu omnyama. So leso sikhathi sizofika futhi sesifikile. Yes. Njengamanje nje abelungu immediately abelungu yonke western ama countries enqotshwa. Ngoba uNkulunkulu uyaye ebulale abantu ngabanye abantu uNkulunkulu la ngabantu. Njengamanje nje ama Russia namanye bazowanqoba ama West. Okay. Inkathi bayanqobile ama West sizoqala ke manje sesikhululekile ukuthi siqondise inkolo yethu iyobe siqondiswa uNkulunkulu aziqondisele yona yena. Eyiqondise. Yes. So abanye abantu bengathi kungenzeka kanjani lokho but uYeshua kwakuumuntu omnyama. That's why I asked themselves ukuthi manje lindele ukubuya kaJesu nilindele umuntu onjani njengoba sengizwa kuthiwa lokho eJerusalem njana sekunomlungu othi uJesu. Hayibo. But uJesu wayengayumlungu nje. Sekukhona umlungu manje uJesu. Hawu la uma ku-TikTok kukhulunywa ngoJesu yonke into eJerusalem banazo ibone leyo nto. And bayomkhonza abanye abafana namaNazaretha. Asebamkhonza elokhuzeni eJerusalem uyakhonza lo mlungu lo kodwa uJesu wayengayena umlungu and iyafana nayo lokhonza uShembe iyafana. Yeah. Uvela kusukela nje umuntu angazi noma bathwala noma benzani ngoba abantu amase bekhonza lo muntu ungathi bayahlanya. Ngize ngenza omnye ethi abantu angeke baqonda abantu banjani abantu bengakhonza ibhola umuntu behlanyiswa nje ukuthi ngimlandeli weKaizer Chiefs ungazi ukuthi yini oyithola kwiKaizer Chiefs yini oyithola kwiOrlando Pirates
kodwa uhlanya impela engabulala umuntu ehlanyiswa i-Orlando Pirates naloko kanjalo ke nalapha abanye abantu ungababona behlanya beze bebulalana ngomaskanda umculo wamaskanda nalaba abaprofeti imbumbulu abantu bavele behlanye nje uthi lo muntu ngoba lento kuyacaca ukuthi ayikho lento yini lento yenza ukuthi lo muntu ehlanyiswe lento kanjena kodwa kuzisikhathi lapho uNkulunkulu ozoyiqondisela yena into yakhe. Baba ukhulume ngeTikTok. Kunezangoma namhlanje siyaprofeta lapha ku TikTok uzibonisa abantu zenza amathambo and uyasho uthi lento yamadlozi into sithini ngalezi ngoma esizibona ezisiprofeta njalo nakubo live gcwele yabona. I always say people can say anything to me. Umprofeti munye la esimuzwayo ilontombazana uCelestial. Hayi bonke ngoba umprofeti uCelestial Leshiel indawo uCelestial lentombazana lomprofeti kazi oyintombazana ohlale emboze ekhanda. Okay uCelestial umazi kusho ukuthi ayifuni ayilokhoza kuTikTok uma ungama ngathi ngiyambona ngathi useAmerica or ungapha useAmerica kodwa ukhuluma isiZulu. Hayi ukhuluma isingisi. Okay lo ohlale emboze ekhanda ngento ngelokhoza emhlophe. Umehluko phakathi uma umprofeti uyashumayela. Okay Bonke laba profeti abashumayeli basho nje ukuthi kuzokwenzekani. Umprofeti kaJehova ufike eshumayela ephendula abantu. Yonke lento abantu bangamaprofeti ukuprofeta has got nothing is not always is not something always godly. Ngoba yikho nje naseBhayibhelini kuthiwa bakhona abaprofeti bamanga. Ngoba phela abaprofeti if ungenwe ispirit noma isiphi ispirit siyakwazi ukubona into ezayo. Do you follow that? Eish ngiyakuzwa. Yeah, that's why nesangoma sikwazi ukubhula. No Paulo no Sila wabonwa isangoma eBhayibhelini. Any spirit nje noma ngabe ngesika Sathane noma nganyani siyakwazi ukubona into ezayo. Yikho ngangenxa maye bekhuluma khona lokho zinyanga isangoma sasidome kakhulu sesashona sasikwazi ukukhuluma kakhulu isingisi. Akusumanzini ubani lo mo? Credo. Credo waye enamandla to say why a prophet. But hayi ukuthi wamprofeti kaJehova. Hayibo. Wamprofeti wabanye uNkulunkulu. Osathane. Angifuni ukuthi uSathane. Abanye uNkulunkulu akubona okuSathane. Ngoba nesangoma ngisho ukuthi sihlangene noSathane. Mhlawumbe sihlangene noSathane kodwa ngesomunye uNkulunkulu. Yes. Yikho uJehova kasho ukuthi ungamkhonzi uSathane wathi ungabanabo abanye uNkulunkulu. Ngoba kusho ukuthi baningi uNkulunkulu other than uJehova. So nalaba abanye abaprofeti bangabaprofeti babanye uNkulunkulu. Hayi kodwa bakaJehova. Because kunalaba abaprofeti usathinta indaba kunalaba abaprofeti bawahlabela amadlozi baye emasontweni baphatha amaBhayibheli. Anabaprofeti babanye uNkulunkulu. Eish not bakaJehova. Mara bekhuluma ngayo uJehova. Abantu uyabona namaNazaretha njengamanje akhonza omunye uNkulunkulu ngoba akakaze bekhona uNkulunkulu oshembe. So immediately uthi ushembe uNkulunkulu ungomunye uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu uyedwa uJehova. Kusho yena hayi ukuthi ngiyakuhumusha lokho. Kusho yena kuIsaiah 43 from verse 10 upwards ukuthi akakho omunye uNkulunkulu wakwabakhona akakho obakhona imina uJehova imina umsindisi. So uma ngikholwa uJehova angikwazi kube ngibuye ngibe nomunye uNkulunkulu. Uma usuthi ushembe uNkulunkulu usengomunye uNkulunkulu. That's why manje na uNkulunkulu ohlala nezangoma. uNkulunkulu ohlabela amadlozi ngoba ungomunye uNkulunkulu. Akusilo uJehova akuyena uJehova ngoba uJehova futhi akusuyo uNkulunkulu kaShembe akasiyena uNkulunkulu kaShembe umprofeti engaba uNkulunkulu ngoba phela labo Shembe bona banguNkulunkulu ngokwabo
kodwa akasiyena lo uNkulunkulu esamfundisa uShembe umprofeti. uShembe umprofeti wasifundisa ngoJehova. Babu Rev, kubaluleke ngani ukuba noNkulunkulu uJehova kunabanye onkulunkulu? Ngoba uJehova unezulu. Ngisho uhamba la emhlabeni uyakho ngisamhwe. Ngisho ezulwini bonke labo onkulunkulu abanalo izulu. Ngeke nje beze bekhuluma ngezulu. Yonke into bayikhuluma begcinela emhlabeni, ngeke bekutshela ukuthi uma usufile uzophila kanjani. Yabona mina njengoba ngilandela uJehova nje ngazi kahle ukuthi umuntu mayesefile ekhonza uJehova wamukelwa kanjani ezulwini. Uma umuntu esefile engamkhonza uJehova enza lezono ujeziswa kanjani. Kodwa bonke labo abanye uNkulunkulu abanaso isijeziso ngoba bazi yonke into abigcina la emhlabeni. Ngeke bekutshela ukuthi uma usufile wenza ukuthi kuzokwenzekana ezulwini. Izulu siyolungena uma senzeni? Uma nikhonza uJehova. Okay, maybe ngoba izulu ngilika Jehova. Yes. Maybe ukuthi angithi thina singamaKristu singathi uzongena ezulwini uma usindisiwe njengobaba uJehova ukhonza uJehova ukugcina imithetho yakhe. Okay. Ungayibiza ukuthi usindisiwe, ungayibiza ukuthi yini, ungayibiza ngayo yonke into, kodwa ukukhonza is an act. Yabo isenzo nje ukuthi yes, it's a verb ukuthi umkhonza. Mangithi gcina isabatha awukwazi ukuchaza ngenye indlela. Kufanele ugcine isabatha bese ubuthi isabatha igcina kanjani. Isabatha igcina ukuthi ngingayi emsebenzini, ngingasebenzi, ngiucisha umlilo ngesabatha. Isenzo leso. uNkulunkulu ukhonzwa ngesenzo, hayi ngokukhuluma ngomlomo. Yikho nje uYeshua ethi ningidumisa ngomlomo, ngindebe zomlomo, kodwa izenzo zenu ziphambene nalokho ukudumisa kwenu. Ngoba uNkulunkulu udunyiswa ngesenzo. Not ukuthi ngisindisiwe, hayi ukuthi ngumNazaretha, hayi ukuthini wenzani. Uma ethena uNkulunkulu ungayihlanganisi nezangoma bese uyihlanganisa nezangoma, ngisho ngathi uNazaretha awuyezulwini ngoba wenze okuphambene nokusho uNkulunkulu. Ngize ngisho kubantu ngithi ngaso sonke isikhathi ungayenzi into ozothi ma uNkulunkulu ekubona uyenza bese ejaba. Senyanye isono, yenza into kuphela ozothi ma uyenza uNkulunkulu ejabule. That's what we were taught. Sure. So ukukholwa is very simple. Manje ufunda iBhayibheli wazi ukuthi uNkulunkulu akakufuni lokho, uNkulunkulu uyakuthanda lokho. That's all. Sure. Babu Rev, ngeke ngacoca nomunye umfowethu la eceda ukufika. Ngimbona ethatha iVaseline ugcobisa umlomo. Afika enye into kimi ukuthi iVaselina kuthiwa iyathandazelwa in ngathi maybe ngizombuza ubaba ukuthi nithini ngeVaselina because abanye bathi iVaselina uyayithandazela in yonke le nto le. Kune exaggeration enziwayo. Kusukela kuShembe ngubaba omkhulu, ngisho iBhayibheli liyasho ukuthi umuntu mayegula umgcobe ngamafutha. Kodwa thina esakhula nobaba ilanga wawungawuphathi uVaselina unikeze uShembe wayesho ukuthi hamba uyolanda ukuthi ngoba kuphiliswa na uNkulunkulu engakuphilisa noma ngani. Okay. Engakuphilisa noma ngani uNkulunkulu. uNkulunkulu njengoba noJesu nje wayekwazi ukuthatha inhlabathi ekuthenga so yonke engakuphilisa noma ngani. uShembe ke wayejwayele ukuthi kwesinye isikhathi ethi hamba uyothatha amafutha, kwesinye isikhathi ethi funa amanzi, kwesinye isikhathi ethi mhlawumbe ungabathola abantwana hamba uyokweluka intambo. Anything uma uNkulunkulu eseyibusisile ukuthi ikuphilise iyakuphilisa.
Kodwa ke njengamanje kulabo shemba bakhona kulizinto eziningi ezinye kuthiwa ukuthatha isithombe sikashembe sizokuphilisa. Ya baneyipelete la. Baneyipelete Ingloshembe kuyanqaba lokho yathi. Lento lena idukisa abantu thina njena sisine emblem. Nami ngifuna ukubuza ukuthi siphi isipelete sika babuyisaya la kuwe ngoba ngisiboni. No ngisebenzisa emblem ngoba manje ngingasifaka lokho sika baba izama nthanda kodwa yathi ngilosi lento ididisa abantu fakani iemblem. Okay. Ngoba into eksisindisayo ukukholwa. Angidingi ukuthi ushembe ngize ngimbeke lapho uze ngisindisa. Yebo. Uma ngithandaza uNkulunkulu wasekuphakameni lokhuza kodwa lokhu ngikakhulukazi ngoba oshembe sebebaningi. Nonyazi nalo nabonyazi bathi liyabaphilisa ithwalenza imanga la kucula amulwandle yonke into yonke leyo nto leyo is confusing people. Kakhulukazi abantu kufanele bekholwe. Abantu kufanele bekholwe ukuthi uJehova ukhona. Abantu bekholwe ukuthi ushembe uthunywe uJehova. That is what Inglosi yasifundisa. uJehova ukhona, ushembe umprofeti kaJehova. And lokho ngeke ngize ngikushintshe. Ngoba is a mandate engafundiswa yona ukuthi ushembe kwasho yena uBabilanga wathi tshela ufundisa abantu ngoJehova ushushembe. UBabilanga ushembe kodwa wathi fundisa abantu ngoJehova hayi ngoshembe. Futhi noma ungathatha ihlabelelo akukhona ihlabelelo uzofica ikhuluma ngoshembe, sikhuluma ngoJehova. Ngoba sihamba siya kwaZulu siyoyenza yonke lento le. Take isihlabelelo uyabona nje mawufuna ukwazi ukuthi ubuNazaretha into enjani. Thatha isihlabelelo samaNazaretha esibhalwe umprofeti. Sizokutshela yonke into ukuthi ushembe wayekhonza uJehova. Because last masiya kwaba nento kuthiwa ushemba kasena uNkulunkulu kwaba nendoda okuthiwa uMax Makhanya. Yathi isihlabelelo sikhuluma ngeBhayibheli awukwazi ukuhlukanisa isihlabelelo neBhayibheli vela ukwazi bese omunye wathi umeke comment lapha ngabona ukuthi ngempela ne comment yakhe yayi childish, it was very childish. Waba nesibindi umuntu yokubhala icomment athi kunesihlabelelo thizeni ushembe 1 2 3 washo isisodwa isihlabelelo kuzo zonke ihlabelelo kusihlabelelo washo ichapter eyodwa. Kune ihlabelelo ushembe kuso sonke ihlabelelo zamanazeze 243 244 or so kuzo zonke ihlabelelo nemthandazo igama elithi shembe ehlabelelweni kulapha ukhona ubaba omkhulu kuyindaba futhi ethi shembe ndodana kaMayekisa. Akasho futhi ukuthi shembe uNkulunkulu, shembe ndodana kaMayekisa. Ushembe ubaba omkhulu wayezalwa uMayekisa. Bese kuba nale genge le ethi laManazaretha kaJehova ahlubukile ebuhleni. What is uthini kulento ukuthi kuthiwa uma abantu baye NGC bahlubukile? Phela bahlubukile uyabona uma uyabona mangabe ubumbulali ubusuyeka ukubulala uyokholwa labo bantu ababebe ngababulali bakuthatha ukuthi ubahlubukile. Okay. Bekubula ube isitha sakhe. Wonke umuntu oyaye eyeke into oyobuyenza noma ibiyimbi uba isitha kulowo muntu. Sisitha kubo ngoba siphambene nento abayenzayo. Ngakho sihlubukile kubo. Ngeke ngibaphike ngiphikise ukuthi bethi sihlubukile kodwa ahlubukile uNkulunkulu. Oh, okay. Ahlubukile kushembe lo owangithumayo ubaba mkhulu, ubabilanga, ubabinyanga ezulu. Ngeke ngikhulume nalaba ngoba bavela ngasekho. Kodwa nje kulabo shemba bathathu ahlubukile ngoba ngathunywa yibona. Kodwa labo bavela after wena ngoba ngabashiya. Ngeke ngokuphike lokho noma umuntu noma ubenenza into embi sethi sengiyayiyeka lento thathe uthi uyihlubuka. Sure. Babu Rev siyabonga ukuba nawe la ekhaya. But before sikudedela ngenxa yesikhathi
ngiyafisa kunebandla lase NGC ingelosi la khuluma ngawe ngalo ngoba usho ukuthi ngelinye ilango uJehova uzokukhumbula ukuthi uhambe emhlabeni angeke sisho ukuthi uyezulwini noma uyakuphi kodwa uJehova uyena owaziyo ukuthi uyakuphi yes ngelanga ekukhumbula uJehova bayosala obaba uNtshangasi basale abafundisi bonke base NGC so hambile ngalolu langa emhlabeni bathi yazini ubaba kufanele sithole nathi ithombe zakhe ubaba nathi kufanele siyomkhonza ngoba ngiyacabanga ukuthi imistake iba lapho ngeke akho umuntu ongenza imistake eNCG ngoba yonke into ngiyikhulumile futhi yonke into yami iyabhalwa njoba bekhona nje nalaba babhala so akakho umuntu oqhamuka nento abangayilokho abangayazi ngikusho openly ukuthi mangihamba emhlabeni akukwazi ukuthi kuthathwe ingane yami ibe ukuthi ihole ibandla danki lengithandayo ke le yabo kodwa abantu abazohola ibandla kodwa kubafundisi yabo futhi bayokhethwa ngendlela eyiyo eyobe conductor ingilosi mayisekhona kodwa noma ingavele kangakuba ingilosi sesiyazi ukuthi kufanele ukuthi abantu belokhuze kanjani kodwa akukwazi ukuthi kuthathwe ingane yami ibe umfundisi noma umuntu ophansi ebe umholi umholi uyoqhamuka kubafundisi futhi note enganeni zakho ngigcizelela ukuthi akakho yonke into engiyenza ufanele eyiqhube engayishintshi yakhe ngoba nami engikwenza ngifundiswe ingilosi ngifundiswe ingilosi ngifundiswe uShembe ngifundiswe uNkulunkulu kuseBhayibhelini akakho umuntu ozoqhamuka neyakhe into sure so eyase NCG angisho ukuthi bengeke kube khona umsindo ngoba yonke into abantu banomsindo kodwa angeke kufane yes ngeke kufane abantu base NCG amboni ukuthi kodwa ke emva kwesikhathi angazi ukuthi kohamba kanjani ngoba mawususa ezulwini awukwazi ukucontrol into ephansi ukube uyakwazi uyicontrol yayibizo control ubaba mkhulu kodwa ke uma ngabe uhambe kahle emhlabeni uyakwazi ukuthi usebenze ngisho usufile nangu nje ubaba ilanga wabuya wathi angifundisa abantu ukhonza uJehova esewahamba emhlabeni this is great yabo yes namhlanje abantu do not appreciate fact ukuthi njengoba iNCG ikhuluma ngoJehova njena kwasho uShembe ukuthi angishumayele abantu bathi mabebuka mina bengibuke in isolation ukuthi hayi umpanzo ohlakaniphile hayi umpanza unjani umpanza ayikho into engiyenza lapha ingazange yakhulunywa ingilosi thena isukela kubaba uyilanga uShembe sure ithi ngiqedelele i-question yami so hambile emhlabeni baba umpanza ngifuna ukusho lokho ubheke na icamera ukukhulume nama NGC noma nengane zakampanza abazobe ba nefamily kaMpanza ufuna bekukhumbule ngani bengikhumbule ngokuthi ngathi mase ngihambile bese bexabanisa ibandla iyona into enkulu leyo engibusayo ngoba njengoba ngiphila nje manje kufanele ngabe kudala ngafa yathi ingilosi uNkulunkulu kubekela ukuthi uqhube ibandla lakhe so ngifisa ukuthi mase ngihambile noma zingane zami noma ibandla lamaNazaretha bengalibangi leli bandla ngoba akusilona elami akusilona ifala kwaMpanza asilona ifala seNCG ngithunyiwe ukuthi ngenze lento make ngifa kuba khona olokhuzayo ovelayo bemhloniphe bazi ukuthi into ebaleke kunayo yonke into ukuthi leli bandla lingabhidliki
ileyo nto engifisa ukuthi bengikhumbule ngayo ukuthi leli bandla belikhulise kunalokhu mina englishiliko bengavumi kuba usathane engene phakathi kwabo lokho bengibafundisa khona beqhubeke nokukwenza noma ikuphi ebengibafundisa khona ngoba kwangasuki kimi ngangisengitshelwa ingilosi sengenzela ukuthi noma kusasa usuhambile emhlabeni bazovula le video le babona ukuthi ubaba uRev Mpanza wathini because hey siyasawu ubaba uNtshangase bangakha amadokodo kusasa kuthiwa siyahamba hey in ubaba utheni ngasali nilwe ningasali nimkhonze ningasali nisale niyenze lokho enifundiswa khona ukuthi nikhonze uJehova baba uMpanza sesivala amapha amazwi ongakhuthaza sisenyangeni yabantu abasha sibayeka abantu abadala abapha amazwi ongasikhuthaza siyintsha yanamhlanje amazwi engabakhuthaza abantu ukuthi intsha ayikholwe ikholwe uNkulunkulu uJehova beyiyeke yonke lento yamaKristu yonke yamaNazaretha ukuthi uJesu uNkulunkulu kodwa bengasho ukuthi kufanele ekhonzwe kanjani bethi ushembe uNkulunkulu bengasho ukuthi ufanele ekhonzwe kanjani ngoba uYeshua wafundisa abantu ukuthi bekhonze uJehova ushembe wafundisa abantu ukuthi bekhonze uJehova uYeshua from kuMathewu 5 from verse 17 to 19 wathi akazile ukuchitha umthetho kaJehova noshembe wasifundisa kumthandazo weSabatha verse 3 ukuthi kasibuyele kuJehova so ukey ukuphila ukubuyela kuJehova ukubuyela kuJehova hayi ukubuyela kuJehova ngomlomo kodwa ubuyele kuJehova ngezenzo ufunda iBhayibheli ukuthi uYeshua uNkulunkulu wathi yini oyenyenyayo yini oyithandayo uhlale noma uthandaza ucetha uNkulunkulu ngicela ukuba ungenze ngenyanye isono sure ungenze ngithande wena sonke isikhathi mangenza into noma ngingedwa kodwa ngingayenza into wena ongayithandi ngoba inkinga enkulu kubantu bayabecabanga ukuthi ngoba abamboni uNkulunkulu ikhona into abangase beyenze engayiboni kodwa uma sebehluphekile bese becabanga ukuthi mabe mbiza uzovela sure siyabonga baba siyabonga kuyisibusiso ukuthi uzohlala nathi like haya ngiyathemba ukuthi abusisekile namaNazaretha nathi amaKristu sibusisekile amen kubalekile ukuthi ngikusho ukuthi ngumKristu lokho kubalekile because kwesinye isikhathi ngibonisa uthando uJehova enalo not lo thando ukuthi uma ungasiyena umKristu umNazaretha akasiyena umfowenu uma ngasiyena ubani but uma sivula igazi lonke liyafana uNkulunkulu abangafani so nami ngumKristu ngithi uJesu inkosi ngithi uJesu uyinkosi unamandla futhi uyaphila siyabonga kakhulu baba abanga endaweni zokuxhumana utholakala kuphi angibabuzi ama guest wethu ukuthi batholakala laphi in kodwa ngiyathanda ukwazi ukuthi utholakala laphi kuma page wama socials I cellphone yami ithi 071 219 8223 yes ku Facebook ithi Rev Mpanza NCG ngisho kulokhuza ku YouTube kuseyena uRev Mpanza NCG yes ku TikTok angazi ke ngoba kunabafana abancane hayi bakubhale ngoRev Mpanza ukuthi bafaka isithombe sika babuyizayo nokubabona becomment lapha kuma video wami lapha yes no siyabonga kakhulu baba babukeli bethu sesifike emaphethelweni sihleli no baba uRev Mpanza kimi kodwa ebandleni bathi ubaba uMelusi ngeza ubaba uNtshangase ethi uMelusi so so ebandleni ubaba uMelusi kimi ngasho ukuthi umkhulu akalingani nobaba wami ngasho ukuthi umkhulu so siyabonga kakhulu ukuthi
nihleli nathi la ekhaya ningakhohlwa futhi ukusubscribe, ningakhohlwa ukucomment. What your take on this? Uma unama question, wabhalena ama question nisho futhi ukuthi siyamdinga ubaba uRev Mpanza la ku Gifted Media. Akekho umuntu engasingamtholi. Yabona la ekhaya sithola noma umuphi umuntu enemfunayo nimbhale kuma comment ukuthi sifuna uzohlala nobani Gift, sifuna uzohlala abani. Ngizonithathela loyo muntu ngizonibekela naye noma lingathiwa nifuna unyazi. Ngithembeni bafowethu. Kuyogcwala indlu yombizo wabunyazi ngihlalise phansi ngithi hey awuchaze babunyazi. So ngiyacela bafowethu bhalani kuma comment ubani nifuna ukuhlala naye no Rabaphosa nizomthola ngihleli naye. Uma ngihleli nobaba uRev Mpanza hawu iyabona musinawe ngihlala nabadoda afana nabo Max Makhanya o Sis Don Thandeka King. So abo Max Marot baningi abantu engimhlalise nabo phansi sacoca indaba. So ngenzela ukuthi nawe subscribe lapha and urecommend ukuthi ubani ofuna ukuthi sohlala naye phansi. Will make sure ukuthi sihlala naye phansi sicoceni ngoba le ndaba yenkolo inkulu. That's why abantu bayabulalana namhlanje, bayagwazana, bayathukana because indaba yenkolo masingayithathi serious. And futhi nani enikholwayo yekelani lento ukuthi uma uzwe ngathi into yakho inkolo yakho ithintekile so to blame uGift that ayikho inkolo engeke siyibuze imibuzo ngoba namhlanje abantu badla inyoka badla utshani because siyasaba ukubuza thina singabantu abasha, siyasaba ukubuza siyintsha, siyabantu abamnyama. Ingakho gogo bethu today kuthiwa umhlaba uthathiwe, umhlaba yini ngoba yonke into labathi yini lokho yenzani 1 2 3 bayavuma kuphela ababuzi. So thina siyilentsha ka Gifted Media TV ezokubuza noma yini. So buza nabo Vasilina, sibuze nayo yonke into ukuthi kwenziwani ukuthi kwenze search. So ngiyenzela ukuthi nawe usubscribe and also I'm available enambeni ka 0630680959 ku WhatsApp. Ngicela ningangifoneli bafowethu ngoba ninathatha indendende futhi amaNazaretha avela donse Colin. So ngiyacela bafowethu thumela i-text ngizoyilalela i-text yakho noma i-voice note yakho. And also kuze lo msebenzi sichubeke sibiza bobaba sisidinga imali bafowethu, sidinga imali ukuthi lo msebenzi uye phambili. So ngiyacela bafowethu ngathi naningena ku WhatsApp ngaba nomuntu othi nayi i-cash send nayi into esona. So ukuze lo msebenzi niubone uye phambili sizifinyelele kunalabantu enibafunayo ukuthi beze kulohlelo lethu le Gifted Media. Asiphindeni bafowethu sihlanganeni ku episode elandelayo.